Are you ready? Bese-ke nokuphapha bese. Cishe ngaphosta, I heard they was talking about whips. Cishe ngaphosta, I heard they was talking about racks. I opened my bag and cishe ngaphosta. Cishe ngaphosta, cishe ngaphosta, cishe ngaphosta, cishe ngaphosta, cishe ngaphosta, cishe ngaphosta, cishe ngaphosta. I heard they was talking about racks. I opened my bag and cishe ngaphosta. I heard they was Ya ndoda. Hey. Le million aya reflect. Yakhumula le meter ngikutshela ngayo. Indoda ngithi million indoda ama meter. Million. Yo ntwana, yakhumbula ntwana lethana ngikutshela ngayo. Le 100 meter. Ntwana bayawodile ntwana. Ntwana, ithende 100 million. Yes. Ah, eish, yazi nginenkinga la ntwana yami. Imoto yami inepantsha. Manje sengicabanga ukuthatha i-Range Rover sengisebenzisa yona. Yabona? Hayi mara i-Range Rover ihamba kancane. Vele ngithathe le Ferrari le red le yami because le orange ayisangichazi the way. Yabona? Yeah man, uyazi man. Eish, imoto nginazo angithi. Jo. Kanti lo mntwana ufunani kahle kahle? I think kumele ngawa approach. My sister, njani? Mina igama lami uShaya, mangama business ngiyashaya ngiyashanyela yonke into ihlele ngo-order ngomaswiti ngimnandi nice. Njani sisi wami? Waba muhle kanje kwenzakalani? What's the occasion? Kuyiwaphi tonight? Eh? Oh, ile type lethulile wena. Quiet type, eh? Ufunani? Ufuna ngikenze fresh, ngikenze. Phela mina ngakenzela izinto ezimnandi. Ngakise sentini sidle boma sushi sibe yiChina kayi-1, kayi-2, kayi-3. Ucabangani? Eh, ngidrop inumber or kwenzakalani? Or wena umuntu wama Instagram? Eh, IG followers kwenzakalani? Eh? Une boyfriend? Angiboni kanjalo. Ngeke akhendlile. Mina ngakhona mina. Ah, ungangitsheli ngomuntu wakho. Mina ngushaya ngiyakhathaza ke khululeka. Nasembhedeni bambiza sex champion, angidlali. Hawu my sister, hawu. Wahlala uyi-one kwenzakalani? Uphi umuntu wakho? Or awunamuntu kwenzakalani? Akapay attention lo muntu wakho. Yo. Ah, my sister uyazi sosikhulumile ngeclientele angithi. Uyazi angithi sithengisa izinto ezi-right, we cover you and your family. Uyazi angithi 235 every month. Uyazi sithengisa ama-package a-right, even if you lost the loved one, sithengisa i-airtime ye-200 sakunikeza ube right, ungifonele ne. Ale my brother, asikisi lapho. Please ungakhohlwa ukungifonela. Sorry Grootman. Mina ngithengisa umphako. Who's this? That's a skate, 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 skate. Got to skate, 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 skate. G.O.D. the only thing keeping me alive. If I O.D. it is okay. It's been hell of a life. G.O.D.